Ngiyayibingelela abayingcwele ngegama lenkosi yethu uNyazi. Amen. Ngiyacela nje nami uNkulunkulu angiphizwe lodwa njengoba umshumele sesiphumusa ukuthi sintsha sikhuluma indaba kaShembe. Ngizokhuluma indaba eyakhulunywa umfundisi kwakuJuly kwaku27. Ngizoligodla kodwa isibongo sakhe. Wayenikezwe inkosi uThinga inkonzo. Uthi umfundisi wamanazaretha lo muzi wasekuphakameni wakaba khona kulamazwe angenhla. Ithi lo muzi igama la kwakumuzi waseUtica. Ithi abantu ababephila kulomuzi waseUtica kwakamanazaretha. Njengoba niphila nje emzini wasebuhleni. Ithi abantu ababephila kulomuzi waseUtica babengafani nabanye abantu. Ithi abantu baseUtica babe nobungcwele. Ithi namadoda khona ayekhazimula nobungcwele. Ithi nomama bakhona babe bahle babe nobungcwele. Ithi nezingane ababeyizala kwakuyingane zamanazaretha. Ithi babe nobungcwele. Ithi umuzi waseUtica wawuthela ithela ubusika nehlobo. Ithi nemthombo yakhona ingashi. Ithi ayigobhoza ubusika nehlobo. Ithi wakumuzi oyingcwele nabantu bakhona futhi babeyingcwele. Uthi into eyidala ukuthi babe nomehluko nabantu baseUtica bangafani nabanye abantu ingoba babe nobungcwele. Ithi ke umuntu noyingcwele even noma ekhuluma uyezwa ukuthi lo muntu ukhuluma ngomoya kaNkulunkulu. Ithi inkosi yamanazaretha umfundisi eyibeka le ndaba yaseUtica eyilumbanisa nomuzi wasekuphakameni. Ithi umuzi waseUtica kwasuka abantu ababewakhele babuzana ukuthi singenza njani ukuthi sidungele uyamuzi. Ithi inkosi yamanazaretha linjalo idimoni alithandi into enhle. Uthi ahlangana amadoda aselikhandisu ukuthi kodwa abantu abahamba nalezi ingane zaseUtica izingane zethu. Kufanele sithole ukuthi yini into eyenza ukuthi labantu baseUtica babe nomehluko bangafani nabanye abantu. Base bethuma izingane zabo zazingena ngaphakathi emzini waseUtica. Zangena zahamba nalezi ingane zangaphakathi zaseUtica ezizalwa amanazaretha. Zase sibabuza ukuthi bafowethu kwenziwa yini ukuthi nibe bahle kangaka? Nabazali beni babe bahle kangaka nani futhi nibe bahle kangaka? Nomuzi futhi enihlala kuwo ube nomehluko. Neinkomo zenu enifuyile zinonophale zingafani nezobaba. Nemthombo yenu futhi ngokunjalo ingashi. Uthi zithi izingane zakhuluma imfihlo. Zathi sizathu ukuthi singafani nani. Ingoba thina njalo ngo6 khala insimbi kuphuma iladi. Uma kodwa lensimbi ingasakhali lingasaphumi futhi neladi
ubuhle base Utica kuyophela nobungcwele futhi kuthina kuyophela siyofana nabantu bonke. Zase sigijima izingane zaziyotshela obaba bazi ukuthi hayi into edala ukuthi laba bantu babe nomehluko kunathi ingoba bayathandaza ngezikhathi zonke. Base behlangana abazali bazo lezi izingane abangakholwa. Base bathi sesilitholile isu lokuthi sikwazi ukuthi singene kuloya muzi sifake idemoni. Base sithi kuloya muzi kufanele singene notshwala. Kufanele ukuthi izingane zethu lezi ezingakholwa singene phakathi kuloya muzi zihambe ziyophazamisa umsebenzi kaNkuluNkulu. Ziyophazamisa lo babo okhipha iladi lo babo oshaya insimbi. Zithatha ishubhu lakhe. Zichitha amanzi neseyifaka utshwala uma esedakiwe esephambanelwe ikhanda uyohluleka ukushaya insimbi ngesikhathi uyohluleka futhi ukukhipha iladi ngesikhathi umuzi waseUtica uyophela ubuhle bawo. Langaphela zangena lezi izingane ezingakholwa emzini waseUtica zawophazamisa ubungcwele ngoba nathi bafowethu njengoba sikhona nje sihamba kule ndlela kaNkuluNkulu omubi uyasifuna ngezikhathi zonke. Even abantu esibakhele babuzana ukuthi kwenziwa yini labafana bakaShembe bangakuphuza utshwala. Kwenziwa yini lezi izingane zakaShembe ezingawagqoka amabhluku ezamantombazane ezingaphili nje impilo yezo. Kodwa bakhathazeka ukuthi songena kanjani kubona ukuthi bafane nathi ukuze usuku umngcwele kubo. Ngoba hayi ukuthi bafowethu abasiboni ukuthi labantu abangaphandle ukuthi sinomoya kaNkuluNkulu. Hayi ukuthi futhi abasibona ukuthi sinobungcwele futhi sihlukile kunabo. Bayasibona kodwa idemoni liyafuna indlela yokungena ukuthi lihlukanise noNkulunkulu. Nalezi izingane ke zangena zathatha ishubhu lekhehla. Zachitha amanzi zaseyifaka utshwala. Wadaka umuntu omdala nodakiwe kuphambanelwe ikhanda. Wakhohlwa ukushaya insimbi wakhohlwa ukukhipha iladi. Ithi Inkosi wamanazaretha waphela umuzi waseUtica nobungcwele kwaphela nezingane zakhona nabantu abadala khona bajike bafana nabo bonke abantu ngoba basebephela ubungcwele. Ithi kodwa Inkosi wamanazaretha idemoni emzini waseUtica langena ngabantwana. Abantwana bathatha imfihlo yesonto bayikhuluma kuyingane ezingakholwa, izingane ezingakholwa zahamba zawutshela oyise zawubulala umuzi waseUtica. Usethi umfundisi oyekhona ephethe lenkonzo ngo27 uthi bantu abami ngiyaniyala ningayikhuluma imfihlo zesonto ngoba labantu abangakholwa banayo imizwa yenkomo. Uthi imfihlo yesonto igcine ungayikhulumi noma ngabe kuthiwa izinto zesonto ezinye uyazazi kodwa ungayikhulumi kubantu abangakholwa. Ithi ngoba bayohlekisa ngazo bahlekise ngomngcwele kuphela ubungcwele kuthina. Ngiphe baba Giphe baba izindle Inkosi buseni kuzwile. Amen.